Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu nginqatshe ngephuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana empane semncane odanga bathi dabethi mdalanti cha. Bamsukela bakithi ingane ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamela lo delushezi bathi ntombe zomdansa ngenjebe. Lithi muhle webhutsu bonzom. Umuhle wematshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi. Sawubona mqeqeshi. NgoLwesithathu kunentombazane engathatha inamba yayo emall. NgoLwesine ngayithinta ngendlela yasekhaya lenjabulo. Well, I'm hoping njengoba uthi wayithinta ngendlela yekhaya lenjabulo, like wamfonela between 6 no 9 yabo, ngoba ngithi fona ngaleso sikhathi. Mangabe ufona ngabo 1 2 3 lapho suke sabhizi nento zakhe zosuku. But mabe uzomfonela as from 6 kuya ku 9 lapho izinto eziningi usuke sezenzile, mhlawumbe usuke sezibukela iTV. So I'm hoping ukuthi wafona ngaleso sikhathi njengoba uthi wena wenza njengekhala lenjabulo. Nakhona kumfoneleni kwakho inhloso kwaukuthi athole inamba yakho, not ukuthi uhlele nayo usuku. Ngoba ngithi mangabonza kanjalo isipidi siyabulala, yabo. Suka nje usuhlela usuku usufuna ukumbona. No. Qala umnikeze inamba yakho nakhona umnikeze indirectly, yabo. So mangabe usuvalelisa nje umtshela ukuthi hayi iyona namba engitholala kuyona ke leyo nkosazana. Ngamanye amazwi yamtshela ukuthi hayi save inamba yami ngoba mina nawe sisazokhuluma. Kodwa ukuthi ufethu ke ngaphinda futhi ngoLwesihlanu ngayithinta ngiyicela ukuyibona ngomgqibelo. Yathi ayikho. So very good, wenza kahle ke lapho ukuthi umthinte ngakusasa nakhona ke usuhlela naye ke ukuthi nikwazi ukuthi nibonane. So ngiyancoma leyo nto as much as ethe akekho, but wenza kahle, yabo. Hayi ukuthi ujaha ukuhlala efonini nje ukhulume naye ukhuluma into engayindawo. Hlela naye umuntu khona uzokwazi ukuthi nibonane, nibone ukuthi kukhona nokuhlangana. Mangahlangana kuhlangana, makuhlangana kuyahlangana, yabo. Ungamoshi isikhathi mfowethu. Kodwa ukuthi ubavuke ngayibuza ukuthi izoba right nini. Yathi izongazisa. So it's another way. Ake ngithi nje enye indlela leyo amantombazana akurejecta ngayo. Vele ithi hayi ngizokwazisa, yabo. So bese uyavuma. Mhlambe iyazi yena ukuthi angeke ngize ngikwazise, yabo. Wasuke emancane amathubo ukuthi kubuyele kuwena, yabo. Kodwa ke uthi mfowethu ke izolo ngibhalele imessage kuWhatsApp ngiyibingelela nje iphendula fast and yazi ukuthi mina ngoba ngisifakile isithombe sami. Ngicela ukubuza ngenze kanjani uma sekunje. Ngifuna ukusebenzisa indlela yakwikhaya lenjabulo, ngike ngishintsha indlela yokwenza. So wayivala lapho umfowethu. So njengoba uthi uzamile ukuhlelana yathi izokwazisa. Okay, lungile. Asithembe ukuthi izohlala kulokho emazwini wayo, but isikhathi esiningi amathemba akafanele uwabeke lapho kakhulu. Njengoba usukhulume nayo ke kuWhatsApp, well ayikho inkinga, but mina bengeke ngithi jaha ukuyikhulumisa kuWhatsApp kanjalo, yabo. So into ongayenza njengamanje because usukwenzile lokho ngeze abuyele ebuva. So umnikeze kale isikhathi, mhlambe uthi okay ngizomnikeza isonto, yabo. So hoping ukuthi kule period yesonto lonke uzobuyela kuwena, mhlawumbe akwazisa ukuthi hayi singakwazi sihlangane nini. But amathuba there's 1% chance ukuthi akwenze lokho. Ingakho ngithi enye indlela leyo intombazane mangabe ichitha ithi hayi ngizokwazisa, yavela angeke ngize ngikwazisa, yabo. So ake sithi nje ake sokulelo sonto lelo it's not like umkhulumisa no. Uzozithulela nje ngathi awukho. You are waiting for isonto lonke ulinde yena ukuthi mhlambe uzobuyela kuwena akwazise ukuthi ningakwazi nibonane nini. But njoba ngisho ukuthi yakaza kwenze lokho. So but uzomnikeza isonto, umnikeza isonto, not ukuthi uzolomkhulumisa kuleli sonto in between. No, shut up nje uyithulele hoping ukuthi kuleli sonto khona umnyakazo ozowenza. So most likely ngeke wenza. So okay, maliphela ke isonto then uyamkhulumisa futhi ke mhlambe khona WhatsApp noma uyamfonela
and then mhlambe bese uyamtshela ukuthi yazi ake sithi mhlawumbe lesihlanu mhlawumbe uyamtshela ukuthi yazi ngakujabulele ukubona umkanjani yabo umkanjani mhlambe kusasa ngomgqibelo yabo then uzwe kuyena ukuthi uthini mhlambe utshele excuse noma uyavuma mhlambe ukuthi nibonane into ngeke ngithi mina intombazana nabe igcwele ngawe iyaye even if kuthiwa impintshekile but iyayisuggest ukuthi mhlambe ngeke ngikwazi ukubona ngomgqibelo isikhathi enginaso mina ngizosithola nini ngesonto lo muntu naye umitha halfway uyakhombisa ukuthi as much as impintshekile but ngesonto uzobe khona so isikhathi athola ngaso uyakhombisa which means nawe uzimisela ukuthi abonane nawe so mangabe ezothi haya ngikho umbuzo uthi uzoba khona nini angazi yabo so interest lapho ayikho yabo so wenza kanjalo ke ulinda isonto mabe liphela isonto umthindi uthi angakujabulela ukubona mhlambe ngomgqibelo kusasa mhlambe sithi ukhuluma nawe lihlanu nje ngakujabulela ukubona kusasa umkanjani uzwe ukuthi uyavuma mangabe ekuchitha mhlambe bane excuse ethize mhlambe umbuze futhi ukuthi isikhathi uzosithola nini mhlambe uzoba free nini manje uzokwazisa futhi hayi ke uvume but ukhohlwe kanjalo indaba yakhe manje uzokwazisa uvela uzithulele kanjalo ungabe something yabo kufanele understand phela ukuthi nakhona ama responses akunikeza wona asho something it's not like athule asho something ngaye mhlambe akazishayi yabo so kuyenzeka intombazane inikeze inamba kodwa manje kwayona ngazi noma mhlambe emva kwesikhathi suke sizisola ngimnikezele inamba mhlambe ngoba nginayo umuntu wami noma nje ayangichazi noma yabo so umuntu kwakunikeza inamba omunye akunikeza inamba just ukuthi uzokublocker mangabe uzumthinta yabo but nje mangabe ubona ukuthi awenza izinto zibe nzima ukuthi nihlangane hayi mfowethu mshiya kanjani dlulela phambili alokho umusha isikhathi sakho ujahana nomuntu even ubona ukuthi hayi akasishaya yabo so ngisho kanjalo ilokho nje kufanele ukwenze I'm hoping ukuthi ke intombazane izohlala emazweni ayo mangabe ihluleka ayikhohlwa yena yabo so makube nefisa ukubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi uqeqeshi.wensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi ukubonisana ngodaba lakho ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabule sho mfowethu.